ebukhosini ekhala ekhuleka enkosini ethi kuyilokho okugxuma ngisho emgodini bethi ngcwabeni kuphila kungakuthola ukuphumula nokuphila. Kwakhala isizwe siphenduka umfelokazi, sithobani laba abafisa ukubulala isilwane esigxuma dlula sonke ezweni. Ningamadela kufa amaqhawe kakhala umkhambathi bethi sibonile iganga, isilwane egcina abantwana ngemfudumalo. Ze kwakhala i-Afrika yonkana bathi kuhle okwenziwa yila madodana, bazophendula isibonelo esihle kusana ngabe kuzosana nakulezi zingane esesilahla isiko zakhethwa kwabampisholo zayeko kwakithi. Hawu kodwa bakithi, izimbi lezingane ezincela ubisi aniboni la, siyaxhumaxhuma siyakhuleka dlozi ngisho phesha kwey'landle nifunyiwe. Se kwakhela undaba esitha eqhugele eqonde kaphali ethi kulungile bafana bakithi, nafusa inyamazane indlondlo kepha kwashabalala kuhle kwamazolo ebona ilanga. Ningabe nisabheka emumva kwakwenzekile, ningabe nisabheka omumva. Ngintshosa umqhele wameva, hambani nisiqhaja ngobuciko benu. Ze kwakhala unyazi lezulu likhuleka lithi bafana ngiyanibusisa. Ze kwazamazama i-Afrika yonkana yathi bathatheni bafana bekangaroo.